Kushe kuyamangalisa, bheka lobu bushe. Le vidiyo izokusiza kakhulu ngoba uma ulapha cishe usuvele uzame izindlela eziningi zokukhulisa izitshalo. Usika isigaxa, usitshale, ulinde futhi asikhule. Futhi uma kuvela, kuvame ukuba nezitshalo ezilula. Lokho okubonayo lapha akuweli kuleso sigaba. Lezi zihlahla ezisikiwe zivela ezihlahleni zepheya, ulamula kanye nemagnolia, izitshalo okungelula ukuzisiphula, kodwa lapha sezinezimpande ngokuphelele. Hhayi ngoba benezinto ezikhethekile, kodwa ngoba kusetshenziswe ifomethi esebenza ngempela. Uma ufikile lapha ufuna indlela yangempela, yemvelo nesebenzayo, kokubili izitshalo ezilula nezinzima, usesendaweni efanele. Manje ake siqale ngezinto zokwakha. Futhi ngingakutshela njengamanje ukuthi ngeke sidinge izinto eziningi. Okokuqala, ibhakede lepulasitiki. Usayizi awubalulekile, kuya ngokuthi ufuna ukusabalalisa izingcezu ezingaki. Sizodinga nesihlabathi. Kungaba isihlabathi sesilika, isihlabathi sasebhishi, noma ngisho nesihlabathi sokwakha, noma yini onayo esandleni. Into eyodwa ebaluleke kakhulu, isihlabathi kumele sihlanzwe kahle futhi sihlanzwe. Ngaphezu kwalokho, sizodinga ukotini, ufulawa we-cinnamon, ikhasi le-aloe vera, amanzi ane-oxygen, isifafazi samanzi, indwangu emnene, ehlanzekile futhi ecacile, bese sidinga nezinkezo ezimbili ezincane zamagqabi omthini wesawusi, esizowasebenzisa kamuva ukulungisa amanzi esizowasebenzisa ukunkcenkceshela. Amakabunga e-willow, uma ungazi ukuthi ungawatholaphi, ungakhathazeki, ngoba enhlazelweni ngezansi ngizokutshela ukuthi ungawathola kuphi, yize ngokuvamile ungawathola kunoma yisiphi isitolo semithi yezitshalo. Manje ake sixoxe ngesihlabathi. Endabeni yami ngizosebenzisa cishe amakhilogremu 5 esihlabathi, kodwa ungasivumelanisa nosayizi wesitsha osisebenzisayo. Kulula kakhulu ukuwasha. Uthatha isihlabathi, usifake ebhakedeni, ungeze amanzi, uvuse, bese wenza izinguquko eziningana zamanzi kuze kube yilapho amanzi ephuma ecwebezela ngokuphelele. Uma sekuhlanzekile, sizoyibulala amagciwane. Sifaka amanzi futhi kanye nethispuni le-hydrogen peroxide. Sivuselele kahle bese siyiyeka ihlale amahora ambalwa. Ngemva kwaleso sikhathi, sisusa amanzi bese sisakaza isihlabathi endaweni ehlanzekile, isibonelo, ishidi elisha lepulasitiki, bese silishiya elangeni ukuze siqede ukoma nokuhlanzeka. Manje siya e-cubing. Sizobhoboza imbobo cishe ngamasentimitha 3 ukusuka phansi. Akudingeki kube ngo. Lowo mgodi uzoba yizinga lamanzi 8. Sabeka ucezu oluncane lukakotini olumboze umgodi ukuze amanzi akwazi ukuphuma, kodwa isihlabathi sasingaphumi. Uma lokhu sekuqediwe, sifaka sonke isihlabathi. Umqondo ukuba namanzi angaba amasentimitha 3 ngaphansi kanye nesihlabathi esingaba amasentimitha 3 noma 4 ngaphezulu. Ngenxa yalokhu, amanzi akhuphuka ngesenzo se-capillary, ehlala egcina umswakama ofanele. Manje, ake siqhubekele ekusikeni. Sisika izingcezu zepheya, ulamula kanye nemagnolia. Sizihlanza kahle, sisuse amakabunga angadingekile, bese sizishiya zilungile. Manje sithatha ikabunga le-aloe vera bese simboza kahle wonke amanxeba ngepholo. I-aloe imanzisa ukusika, inikeze ama-phytohormone futhi iyivikele ezinsukwini ezimbalwa zokuqala. Ngemva kwalokho, sengeze i-cinnamon powder kuzo zonke izilonda. I-cinnamon iyisithako esinamandla semvelo sokulwa nezifo futhi izovimbela izinkinga ngesikhunta nokubola. Manje sibeka izingcezu ngaphakathi kwesihlabathi ekujuleni okungaba amasentimitha 3. Asikho isidingo sokulinganisa, vele uqiniseke ukuthi ziqinile futhi ziboshwe kahle. Futhi manje kuza ingxenye ebalulekile, ngoba yilapho izinhlelo eziningi ziqala khona ukwehluleka. Manje sizolungisa umuthi wemvelo wokubulala isikhunta. Faka indrosana yesinamoni elitre elilodwa lamanzi, uvuselele kahle, bese uhlunga ingxube ngesihlungi sekhofi noma indwangu encane. Sifutha kahle izingcezu kanye nendawo yonke ezungezile. Lesi sinyathelo singase singabonakali sinzima kangako, kodwa sibeka isisekelo sakho konke okuzolandela. Manje sizolungisa amanzi okunisela, kodwa kulokhu inqubo ihlukile kancane.
Ngisebenzisa ikhekhe kagesi ukubilisa amanzi lapha, kodwa lokhu kungenziwa kahle kakhulu ngephani esitovini ngaphandle kwenkinga. Indlela oyisebenzisayo ayibalulekile. Into yokuqala esiyenzayo ukubilisa ilitha lamanzi. Siletha lelo litha lamanzi emathunjini. Uma isibila, siyidlulisela ebhodleleni lengilazi noma esitsheni bese sifaka izipuni ezimbili zamaqabunga ewilo. Manje sesilindile. Siyiyeka ihlale kuze kube yilapho amanzi ebashushu noma ebanda. Uma kufudumele noma kubanda, thela konke okuphakathi ebhodweni, ukudlulise ngesihlungi ukuze ususe amaqabunga. Manje, uma isihlungiwe, sifaka ithisipuni le-hydrogen peroxide enamavolumu ayi-10 noma ukuhlushwa kwamaphesenti 3 okufanayo esinakho ekhithini yosizo lokuqala. Sixuba kahle bese amanzi eselungile. Manje sinisela yonke indawo yebhakede ngqo size sibone amanzi eqala ukuphuma emgodini omncane esawenza ngaphambilini. Lapho amanzi ephuma, siyama. Asikho isidingo sokwengeza okunye. Manje simboza ibhakede ngendwangu encane, ehlanzekile, ekhanyayo, sifafaze indwangu kancane, bese sakha imicroclimate ezinzile. Beka ibhakede emthunzini lapho kungekho moya khona. Izinga lokushisa eliphakathi kuka-18 no-30 degrees lilungile, kodwa ungasebenzisa igaraji uma kunesidingo. Lokhu okulandelayo kubaluleke kakhulu ngoba kulula kakhulu ukonakalisa yonke into manje. Ukunakekela kulula kakhulu. Njalo ezinsukwini ezintathu noma ezine sisusa indwangu, sifefe ngefungicide yemvelo bese siyimboza futhi. Lolu hlobo lokusabalala luvame ukwenziwa ngesikhathi inyanga isiphelile, hhayi ngoba kuyimilingo, kodwa ngoba kuye kwaphawulwa ukuthi kulesi sigaba ijusi livame ukugxila engxenyeni engezansi yesiqu futhi lokhu kuthanda ukukhula kwezimpande. Akuyona impoqo, kodwa uma ungakwenza ngaleyo ndlela, kungcono kakhulu. Manje, sesifikile engxenyeni ebesiyilindele sonke. Ngemva kwamasonto ayisithupha kuya kwayisishiyagalombili, kuye ngokushisa, uhlobo kanye nezimo, lokhu kuwumphumela. Lapha sinezicucu ezisikiwe ezigxile ngokuphelele, ezinezimpande ezinempilo, ezakhiwe kahle nezisebenzayo. Lokho okubonayo akuyona into eyenzeka kanye kuphela, futhi akuyona into esebenza kuphela nesitshalo esithile. Futhi ngifuna ukucacisa lokho. Le ndlela kanye nefomethi zenzelwe izitshalo, izihlahla, kanye nezihlahla zezithelo okunzima ukuzitshala, ezingafuni ukugqwala, futhi ngokuvamile ezimelana nazo. Futhi uma uzibuza ukuthi lokhu kuyasebenza yini kwezinye izinhlobo, ngingakutshela njengamanje ukuthi kuyasebenza. Lolu hlelo lungakhulisa ngempumelelo izitshalo eziyinkimbinkimbi kakhulu uma ezinye izindlela zingaphumeleli. Manje njengoba sesithole izicucu ezinezimpande, isinyathelo esilandelayo silula, kodwa sibalulekile. Esikwenzayo ukuzidlulisela ebhodweni elincane ukuze isitshalo sikwazi ukuzivumelanisa kancane nomhlabathi ofana nomhlabathi. Khumbula ukuthi ikhule endaweni enesihlabathi namanzi, ngakho lolo shintsho kumele lwenziwe kancane. I-substrate ingaba evamile nje, akukho okukhethekile okudingekayo. Sibeka ukusika, sigcwalise imbiza, bese sinisela kancane ngokwanele ukuze sihlalise i-substrate futhi sisize izimpande ukuthi zithintane nenhlabathi. Akukho zikhukhula. Ukusuka lapho sivumela isitshalo ukuthi sizivumelanise nezimo futhi siqale ukukhula. Manje, uma le ndlela ikusizile, uma icacisile ukuthi kungani eminye imizamo ingasebenzi, futhi manje usuyaqonda ukuthi ungatshala kanjani izitshalo nezihlahla ezinzima, ngitshele. Ilike isiza kakhulu kunalokho okubonakala sengathi yenze lolu hlobo lokuqukethwe lufinyelele abantu abaningi abaludingayo. Uma unokungabaza, akunjalo. Uma ungathanda ngizame le ndlela ngesinye isitshalo noma esinye isihlahla sezithelo esinzima, yishiye kumazwana sizobona. Futhi uma ungakabhalisi esiteshini, bhalisa bese uvula izaziso ngoba sisalayisha izindlela zangempela, zemvelo, neziqinisekisiwe zokukusiza ukuthi uyeke ukulahlekelwa izitshalo bese uqala ukubona imiphumela. Sizobonana kuvidiyo elandelayo.